Cha uyangena. Yebo, unjani Macele? Ngiyaphila Ntombi, uMakhanyile lo khulumayo. Ngithi ngikufonele phela lapha. Uyazi phela ngasuke ngagana usomabhizinisi ngingafundile. Hayi kunendoda nje esilokhu iphithizela nje into zomyeni wami. Isafonini, iku-laptop, iku-tablet ngisho imbala. Yebo, awungiphuthume-ke phela. Ubani uKimnuka? Anguzwa. Hayi, wangehlula-ke Ntombi. Yonke indawo. Hawu, wangehlula-ke ntama. Hayi phela bese ngingazi noma mhlambe inyanga, indoda singazithwale ngami phela sengiyesaba. Hawu cha. Hawu, ungaphinde ukholweni ngempela. Hayi kulungile ntama, ngiyabonga Ntombi. Hawu yebo. Ngokuvukela umkhutshana lo. Awubona kodwa mfowethu. Ngiyawubona. Uyona king ke le yamabhenga le. Hayi manje Basho kanjalo. asaxoxe nokuxoxa kanti yini enigolozele lapho kanti. Hawu kunini? Wegazi sibeka uking ngubala inkosi yamabhenga. Hayi ke Inkosi yamabhinqa kanti akuselona iqunu. Ngoba uyali-challenge iqunu. Hayi impela uchallenge impela ke. Ngeke ngayibona ke ne video yabo lapho begivana khona bephikisana. Hayi kuya-challengewana la lo gazi lapho. Waza wegazi uzoyibonela nawe le nkosi yamabhenga. Lo waduma ngengoma eyodwa njengemoto e-ice cream. Usho kanje? Ngisazoke ngilifonele inxele nje ngilifonele ngibuze ngale nkulumo lensambathe eningitshela ngapha. Hayi kanti nale nogazi iyinxeleke lenkunzi le. Inxele nayo Iyinxele. Wena gazi wayinaka ngayo indaba yenxele. Uyalesaba nenxele emakhaya. inxele usho liphi inxele? Angithi ngithi amanxele onke la usho liphi inxele? Oleli sangoma. Wona gazi lele lisangoma uyashiyeka yini? Walesaba. Usakiswa yini lisangoma ungitshele. Hayi yawamaya. Awaza kusaphuziswana corona yakho. Corona yani manje. Hayi man. Nisaba corona. Manje. Awuthi ngiyolibuka leli inxele nikhuluma ungasaphuzisa ufaka corona yakho. Nikhuluma ngalo mfana. Lokho ngakuthatha ngiphose emanzini. Usho kanje gazi. Lo mncane kanje.